Yeah.
amandla kaNkulunkulu empilweni yakho. Kodwa ngifuna ukutshela ukuthi namhlanje ukukholwa ukuthi leli sango ongene kulona namhlanje angeke uphume ufana, angeke uphume ufana, angeke uphume ufana. Ithi ukungena kwakho akusufana nokuphuma kwakho. Khaya lami uJohane uPetru besondela. Ithi iBhayibheli mabeyibona ukuthi uPetru membhekisisa yaqala indoda yakhombisa iyalungela ukuthi njengamanje sisesigabeni sokuqala. Mayifika esigabeni sokuqala indoda uthi uPetru ubheka kampina bengazuthi uthi uPetru uJesu useyimina. Petru ubheka uJesu. Jesus, anando ensomnilo yona kodwa nginegama elilodwa, igama elafumaniseka kunelagama elilinganiswa nalo, igama elinamandla kunawo wonke amagama okungaya ngaphansi kolwandle emhlabeni. Lafumaniseka emazulwini kulilona lodwa elinamandla Jesus. Sithola lendodini kwigama likaJesu. Jesus. Sithola lendoda ithola impilo. Sithola lendoda iqala ukuhamba. Guess what? No matter how many times you fail, no matter how many times you are